Sure, ufana igaya imfundo, angicasukile kanje, anginyanyile kanje, ngithi ngiyothenga kababa uSibiya, ngiyafika kubaba uSibiya uvalile. Angazi ukuthi bevaleleni namhlanje ubaba uSibiya. Ngithi ngiyothenga i-Gillette. Ngiyafika manje ngiyaphoqeleka-ke manje ngiye ko-my friend. Ngahamba-ke ngaya ko-my friend. Ngiyafika ko-my friend ngithi ngisacela i-Gillette. Ngiyababona baqale babukana bakhungathekile baxakekile ukuthi lo muntu yini lena ayifunayo. Baqede bazothi it's not Gillette, it's Gillette. Baqede bayahleka-ke manje sengiphenduka inhlekisa. Sengiphenduka i-laughing stroke. Yabo, bangiphendula i-laughing stroke nje sengiyinhlekisa manje. Into engicika kakhulu kule nto bazongitshela emva kwesikhathi ayikho Gillette. Sebehleke bahleka ngaphenduka inhlekisa-ke manje sengiyi-laughing stroke-ke manje. Bazongitshela ukuthi ayikho i-Gillette. Ayikho Gillette. Angicasukile kanje.